baba wami ngeke ngaya eMemezane. Hey uthande ngifice ngalithola lapha. Kungashiwo lutho uyezwa le ndawo ihlukile le ndawo. Angisho khona amathempeli angahlukile kodwa muya nje eMemezane uyeza hayi. Leli athempeli ongipha umlando wali ithempeli elikanjani la eMemezane? Khehla lami iMemezane akuli ithempeli umuzi wenkosi inyanga yezulu. Umuzi kanti lo Umuzi wenkosi inyanga yezulu eyafike yabuthisa khona ekade ivakashe eRockville ehlobeni zakwashembe khona umuzi waMamankomo eRockville. Kwawukuthi ke iba nokuthi ngeke yezulu sezulwini emzini womuntu noma ke elokishini. Kwawukuthi ifuna indawo eyisiganganyana kwase kukhona indawo yaseMemezane yayisiba indawo uShembe asebenza kuyona isebenza abantu bakhe. Ngicela siba yithempeli kodwa yona umuzi wenkosi inyanga yezulu. Kushuthi nje i-deep kangaka enhlizweni yaShembe le ndawo. Kakhulu kahle kahle nje uNkulunkulu mhlawumbe mangabe besobe sisaphila sisekhona lelizwe mhlawumbe uyogcina umuzi kaShembe kodwa uwumuzi ayilona ithempeli. Mhlawumbe unyazi liyosikhumbula ngeminye nje eminyaka iminyaka yebo so lapha nje kusho ukuthi uba kade sike saveza ngaphambili ukuthi ukuthuthuka umuzi wenkosi uthini iMemezane nenkosi inyanga yezulu. Hayi uyabona ukuthi oShembe banemizi ekhulu. Awu Shembe Imithathu manje iMemezane umuzi wenkosi inyanga yezulu ukuthuthuka umuzi wenkosi uthingo ithemba lethu okunyazi. Kushuthi nje Shembe awu hayi asiba. In the bank you